Hawu, uShembe sewuNkulunkulu, ima ngikubhalansise kanjani? Umqali wendlela nangu. Ubehlala ngapha eFree State ukhulele khona, eyinkosana noma eyindodana noma ewumfana. Ekhula ehlushwa ivoice emtshelayo ukuthi wena hamba uye ngapha eKZN entabeni okuthiwa Inhlangakazi. Ila mina nawe siyohlangana khona siyokwazi ukucommunicate khona. Hayi wagoloza, wakhula ekwenza konke okwenziwa abafana. Eneyinkabi elusa, yabona? Waba nankosikazi waba nezingane. Ilokhu ikhulumile lento naye ukuthi wendoda uma ungayenzi leyo nto, ngizoqeda nyanga umndeni wakho, ngizoqeda nanga uqobo. Abuze ukuthi kanti wena ubani wena lokuthi uzoqeda ngami uqobo. Imphendula ivoice ithi mina nguNkulunkulu, wena ngithi kuwena, angikuncengi ngithi kuwe asihlangane entabeni Enhlangakazi le eKZN kwaZulu. Hayi wayiziba le ndaba. Waqala kwahamba inkomo, kwahamba izingane zakhe, washawa izulu kwayena. Wathi uNkulunkulu ngisazokwenza more uma le nto uyithatha uyamkeli. Kula wabona khona ukuthi kumele ngilishiye iFree State intabaze ngishone ngapha eKZN. Wakwenza lokho kunomndeni wakhe ngemuva. Washiya inkosikazi, washiya wasani, washiya eseshiya namathuna ezingane zakhe. Wabona le nto ngiyamkele, wahamba weza ngapha eKZN eyohlangana noNkulunkulu ukucommunicate. Uthi asihamba endleleni wahlangana namadoda amathathu. Athi kuyena lapho uyobushumayela khona wena, nathi sobe sikhona sishumayela ukungalungi, sobe sishumayela ivangeli likaSathane kusho lamadoda. Wangawanaka wahamba waqhubeka entabeni Enhlangakazi. Yahamba le ndoda isuka eFree State ngeinyawo izongena eKZN ngoba imoto zazingekho ngalezo yikhathi iminyaka yoma 80s. Kanjalo yeza ngapha yahlangana noNkulunkulu lapha entabeni Inhlangakazi. Wathi uNkulunkulu mina nguShembe, wena umfoka Mayekisa, wena umfoka Khumalo, kodwa namhlanje ngikunika leli gama lami. Abantu bokubiza ngale la emhlabeni bathi wena uShembe. Abantu abakhothama kuwena bakhothama kwimi. Ngakho wena ngikunika nawo amandla, usuzokwazi wena ukuphilisa ngalamandla, uzokwazi ukunqoba uSathane ngalamandla, uzokwazi ukwenza izinto eziningi ngalamandla ukuvikela isizwe esimnyama. Wathi uNkulunkulu wena uzothi wehla lana uzobe ungasayena lo muntu ofike la uyena, uzokwehla kule ntaba usukwazi ukubona ngisho into engaphansi komhlaba, ukwazi ukubona ngisho abantu abafa bafela emhosheni, ukwazi ukubona yonke into. Nangempela uthe ehla lapho wayesebona ngisho into engabonwa umuntu ophilayo, inganekwane ekuphakameni. Isizathu sesibili, wafika uShembe esehlala la eNanda esuka khona ngapha eNhlangakazi. Kwafika abelungu ulwandle siliphuma laphana lula kweworkshop. Beza sezikhona izinkonzo seyithandaze zahluleka, babiza wonke amagama abizwayo kwezinye izinkonzo ahluleka. Beza abelungu bathi hey baba ozosisiza ngapha, sizwile kuthiwa wena wenza izinto zenzeke la eNanda. Manje ulwandle lula eworkshop manje lisuka le ngasePoint. Manje sicela uzosilekelela. Wathi hambani ngiyeza, wathatha ihasho waqonda khona, wafika wakhuluma nalo ulwandle. Wathi mina nobaba sikubeka ngala, phindele emuva. Lwasuka ngaseworkshop lahlehla la yale ePoint, namanje lisame khona. Akuyena umuntu lo. Lahlehla ulwandle lamlalela lokulusha ngaseworkshop luphela. Laze lwagcina lule lalukhona njengamanje, alikaze futhi laphuma labuyeleza ngalo. Lokukhombisa ukuthi wakungayena umuntu. Okwesithathu, ebuhleni basafika abantu namanje abathi ugogo wami ubesindisiwe, ugogo wami ubeyisayoni, ugogo wami ubeyiluthela, ugogo wami ubeyiRoma. Uthi manje ngizomnikelela la ekuphakameni ukuze yena angene ezulwini. Umbuzo wami uthi lamasonto kade ngiwabala manje akamngenisi ngani lo gogo ezulwini? Ungane efuna uShembe uhlanganaphi nalamasonto?
nezulu. Lokho kuyakukhombisa ukuthi uShembe kusho ukuthi uyakuconfirma amazwi wami la sekuqaleni mangithi mina nguShembe nawe ngiqamba ngoShembe. Abantu abawukhothama kuwe bakhothama kumina, nabantu abawukhuluma nawe emlomeni wakho bazobe bekhuluma nami uqobo. Ngalokho-ke bese abantu bayangeniswa ezulwini. Baningi abantu abahlezi bafona ngisho koGagasi FM ubaba uAlex Mthiyane bethi ugogo wami uthi ngiyonikela kaShembe. Babaphendula impunga yesintu kuthiwa hambani ekuphakameni niyonikela, hambani niyonikela ebuhleni kusayikhona ekuphakameni. Kanjalo kusho into eziningi abantu. Kukhona nabantu abanobufakazi ukuthi yena wavuka esefile njengentombi kaHadebe nje eyavuswa uye futhi umqali wendlela. Uyayishada kunomuzi wakaHadebe wakushadwa khona. umakoti wavele washona. Makufika umqali wendlela kulomuzi kunesililo kuyakhalwa. Umqali wendlela abuze indaba kuthiwa umakoti bezoshada awusevele wathula. Wathi umqali wendlela ngizomvusa. Wafika wayendlini elele lo makoti. Wafike nje waba ukumphatha wamphatha wavuka umakoti waphila waqhubeka nomshado washada. Umuzi wokuqala loyo mangicabanga wakhetha ukuNazaretha. Sikhuluma thina ngento eyiphathekayo nakwezinye inhlangothi bazongifakazela lento engishoyo bayayazi. Okunye kwelasemzumbe wathi umqali wendlela ehambele wabona uTikoloshe. Wathi khuluma nawo uTikoloshe wathi hawu inhliziyo zethu zimavakavaka. Namhlanje simbonile uNkulunkulu kube kuya ngathi ngabe siyakholwa. Kusho uTikoloshe ekhuluma nomuntu owumqali wendlela kuleli bandla. Futhi lamadoda wayehlangana nawo umqali wendlela athi la ubuhamba khona sobe sishumayela uSathane asakhona abuye ngamandla futhi kuleli bandla. Ayalixova njengokusho kwawo ukuthi la obeshumayela khona ukulunga wona azohlaya ahlengise. Okunye futhi uShembe usemlandweni. Sikhule thina la eNanda simbone emabhodini omgwaqo bengafakiwe laphana ngoba wayeduduzwa. Ufakwe laphana ngesizathu ukuthi wayenemsebenzi. Uma ungaye emuseum lento enginyishoyo uzofika uyithola. uShembe uyahlonishwa kwezinye indawo nase-India ukhona uyaziwa yonke indawo. Njengoba nje la emabhodini nakuseyikoleni basazofunda ngaye noma ke sebe abantu abelungu sebafaka isystem enye kodwa nje uyaziwa uShembe.